nginobani manje 13 million 13 million yabo njengamanje ngibheke 14 million ku YouTube lapha ku YouTube kunama option uyakwazi ukubooster lapha ukuthi lo 14 million mhlambe ngushaye ngeviki ngo5 days sothi ngizoshaya lo 5 kuyavela lapha ukuthi upressa la ayavela ama option uyabona isikole semshaya umuntu uma nqese semshaya ke manje isikole bengamela ikhipho lemfihlo mina ngalizwa ngomambomvu kwase ukuthi nami ngithi ngiyaprotha kupresseki wabona libalekile iklasi matric kubalekile uNkulunkulu wami angamhleki nami ngathi ke emnyango hawu uyayedela amavuwazi umanqele hawu lokuthiwa ingoma idla ubhedi ngishilo kodwa ngishilo akekho umuntu ongavotela ingoma yefebe leya ngoma yefebe kuthiwa athandwa abantu ba-eda amavuwazi bathi chofo kwasho mambofu manqase gonulukile ke naye manje